Wembukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngwakandlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela i-channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele ohlelweni insibande daily update. Wembukeli Kudlwengulwe owesfazane olinganiselwe eminyakeni engu-30 ubudala wabese uyagwazwa wabese laxazwa ngaphansi kweblorho emgwaqeni u-R21 Atlas eCampton Park esifundazweni saseGauteng. Izingubo zalo wesifazane odlenguliwe qede wabulawa zithole zisaphaseke eduze nomgwaqo omkhulu. Okhulumela amaphoyisa kamasipala weTheku ekuruleni uThabiso Makgatho uthe umufi ubengakahlonzwa ukuthi ngubani futhi wakwabani. Mbukeli, bekuyizonakele bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ube kuvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.